Malume selokisho kwahamba uma nobaba ngiphatha ngale ndlela. Ayikulungile malume, inkosi izokubona. Thini? Mfana. Ngisoyihlala sengidelele mina kanje. Empilweni sigeje okukhulu sizuzo omncane. Kanti kakhalanyoni injabulo sijabula kancane sikhale kakhulu. Lokhu esithi khona sikuthandayo ikhona kusibulalayo. Impilo yemzuzwana isithathela abaningi abafowethu nodadewethu. Kodwa njabule esikhashana usithathele okuningi okuhle besinakho. Ushiya imizwa yomkhulu ibudengwane. Angisayiphathi esizwe somkhulu phela sasingenjena. Igenxe yaqoba kuhle komoba. Wena wabona izibhukwane zifazilandelana. Laphele likaMthaniya jabule esikhashana. Wena ukhetha ukushiya imndeni ibudengwane. Washiya abafelokazi nezintandane. Namuhla kugcwele ababulali nezibhedlela ngawe. Kwaphela injabulo. Ubona malume ngisacunga ngiphi imali manje kunohambo lapha esikoleni. Mntana kaThembi. Hayi bo. Uzongifuna imali wena wazi kahle ukuthi abazali bakho bebedelela kanje. Babakho bengangihloniphi ngisho ungihlonipha nonyoko wena. Yazi into ezongenzeka. Ngizokunika isiphetho usebenze uqala mase ngiyaholela. Angisiyavumelana. Yebo malume siyavumelana. As long as uzonginika nje imali yokuhamba. Usho njalo. Ngathana mntakaThembi. Malume ngizayithola imali. Unukwendela. Imali uyithola mangakuqeda. Lokhu ngicela imali. Sebenza noma ngaphuthuma ngikume isikole. Sebenza malume. Ngikhathele manje malume ngiyadlala ngami. Kodwa ngoba ngiyifuna le mali ngiqhubeke. Nakata mfana. Uyasibona sonke lesibali esimfanami. Ngifuna into wazi oyithatha mfanami. Ngifuna ihlali yazi ukuthi lezi inkomo ngezayo. Ngifuna intobole mfanami. Ngangeza kodwa mina. Nazonke. Malume uhlalo sengiqedile ukusebenza. uqedile. Malume sengiqedile umsebenzi ushaye kahle. Ngoba uthi usuqedile-ke ndoda, hayi ngizokuholela. Kodwa-ke ndoda-ke uma ungaqedanga kahle, uzoxabana. Uzohamba ngiyokubhepha ngazo nintandane, unabazali. Akekho umuntu nje ongangithinta mengashaya. Ngisho amaphoyisa ni. Malume uthi uRandi ngizoyenzani malume usukudlala qobo ngamele ngiyokhokhela uhambo mina malume. Ungazobheda wena. Iningabi leyo mali. Yes, ingane engangayo uthola uRandi. Yona Marocair. Ngisho uyihlo bungakhere khona nonyoko. Ungazongitshela nihamba futhi. Malume selokisho kwahamba uma nobaba ngiphatha ngale ndlela. Ayikulungile malume, inkosi izokubona. Thini? Mfana. Ngisoyihlala sengidelele mina kanje. Saka delele nje. Hamba. Ngicela bafana. Yini ubuye la ekhaya? Uqala sichithe netiye la. Baba kwenzenjani indoda ayikhali? Malume uyangishaya lapha lendlu. Uyangicentisa unginika uRandi. Kodwa nawe intwana ngakutshela ngathi joyina umkhakha wami. Yabo manje amaholethe ayablues. Lazini ozojoyina mina uhlwane uphinde ekhanda. Imali makho sombona later. Futhi ayikho lento engakujoyina mina mfethu. Phela nginamali futhi ngifuna ukuhamba futhi nesikole. Siyasambe sobona usosi ezokufaka la yini. Sambe. West. So on the beat.
Asikhulu sami. Hayi uqangaphi ucothoza. Sengibuye naye uthwasa ukucelile ucothoza nani ngihamba naye. Manje ngiyanizwa senibuyile kayi ngiyakuzwa kwendoda uright hayi. Manje ndoda kulungele lo msebenzi usakutshelile ubaba. Yebo sikhulu sethe ungithi fahlanga lo msebenzi. Madoda ngoba siyazwa ukutshela ngidinga sishayela umsebenzi manje ngidinga izinkomo manje sekutshelile vele ukuthi usebenza ngenkomo lekhaya. Ya sinamasele enkomo manje ngidinga izinkomo ezu11 uze lo msebenzi uzokwazi ukuqhubeka. Manje lo connection ngifuna ukuthi kube kuthini ukuthi uphuma kanjani. Ngizozwa ngani ukuthi line ubona ukuthi uphuma kanjani. Asikhulu sami ngiyawazi ukuthi ulayini singawudala phi kuno connection la esinguhlanganisile and lapha nangalibalahile khululeka inkomo zakho ngizoqhamuka nazo kwelantambama selela kuba abila ngiyayibona leyo nto sikhulu sami. Ngidinga sishayela umsebenzi manje ngidinga izinkomo manje. Indoda emathamba indoda esiyaphikelela ngale yebo baba wami kuzoba njalo sikhulu. Hayi kunjalo. Ya funa ithwasise le ngane. Niqini. Isizwe sabantu Hanijalani Kelly zethu ziselamu Mbele ulolu daba Isizwe simnyama Isizwe sabantu Hanijalani